Ngokuka Luka 10:9, wangena eJerikho wadabula khona. Bheka, kwakukhona indoda, igama layo linguZakewu, ingumthelisi omkhulu, icebile. Yayifuna ukumbona uJesu ukuthi ungubani, yahluleka ngenxa yesixuku, ngokuba yayimfushane. Yagijimela phambili, yakhwela emthombeni ukuba imbone, ngokuba ebeza kudlula ngakhona. Esefikile uJesu kuleyo ndawo wabheka phezulu, wathi kuyo, Zakewu, shesha wehle, ngokuba namuhla ngimelwe ukuhlala endlini yakho. Washesha wehla, wamamukela ngokuthokoza. Kuthe bekubona, bakhonona bonke, bathi, uye kungenisa kwandoda eyisoni. Kodwa uZakewu wasukuma, wathi eNkosini, bheka, Nkosi, ngipha abampofu ingxenye yempahla yami, kuthi uma ngimaphucile umuntu into ngamacebo, ngiyibuyisa iphindwe kane. UJesu wathi kuye, namuhla insindiso ifikile kulendlu, lokhu naye eyindodana ka-Abrahama. Ngokuba indodana yomuntu ize ukufuna nokusindisa okulahlekileyo. Kuthe ukuba bakuzwe lokho, weleka walandisa umfanekiso, ngokuba ebeseduze neJerusalema nangokuba bebethi umbuso kaNkulunkulu uza kubonakala masinyane. Wathi-ke, umuntu othile wohlanga olukhulu waya ezweni elikude eyozithathela umbuso, abuye. Wayesebiza izinceku zakhe ezi10, wazinika omina abayi10, wathi kuzo, hwebani ngabo, ngize ngibuye. Kepha abantu bomuzi wakhe babemzonda, bathuma amanxusa emva kwakhe, bethi, asithandi ukuba lo abuse phezu kwethu. Kwathi esebuyile ekuthatheni umbuso, wathi azibizelwe kuye lezo zinceku abezinike imali ukuba azi ukuthi yileyo naleyo izuzeni ngokuhweba. Yavela ke eyokuqala, yathi, Nkosi, umina wakho uzuze omina abayi10. Wathi kuyo, kuhle ke, nceku enhle, lokhu ufunyanwe uthembekile kokuncinyane, uza kubusa phezu kwemizi eyi10. Yafika neyesibili, yathi, umina wakho, Nkosi, uzuze omina abayi5. Wathi nakuleyo, nawe yiba phezu kwemizi eyi5. Kwafika nenye, yathi, Nkosi, nangu umina wakho ebengimkhwezile esongwe endwangwini. Ngokuba bengikwesaba, lokhu ungumuntu olukhuni, uthabatha ongakubekanga, uvuna ongakuhlwanyelanga. Wathi kuyo, ngiza kukwahlulela ngomlomo wakho wena nceku embi. Ubuwazi ukuba ngingumuntu olukhuni, ngithabatha engingakubekanga, ngivuna engingakuhlwanyelanga, awufakanga ngani imali yami ebhange, mina ke ekufikeni kwami ngabe ngiyibizile kanye nenzalo? Wayesethi kwababemi khona, maphuceni umina, nimnike onawo mina abayi10. Kepha bathi kuye, Nkosi, unawo mina abayi10. Ngithi kini, yilowo nalowo onakho uyakuphiwa, kepha ongenakho uyakwaphucwa nalokho anakho. Kodwa lezo zitha zami ezazingathandi ukuba ngibuse phezu kwazo, ziletheni lapha, nizibulale phambi kwami. Eseshilo lokho waqhubekela phambili, wakhuphukela eJerusalema. Kwathi esondele eBethfage naseBethaniya ngasentabeni ethiwa eyeminqumo, wathuma ababili kubafundi bakhe, ethi, hambani niye emzaneni obhekene nani, nothi ukuba ningene kuwo, niza kufumana ithole lembongolo likhulekiwe, okungazange kuhlale muntu kulo, lithukululeni nililethe. Uma umuntu enibuza ethi, nilithukululelani na, anothi, inkosi iyalidinga. Ababethunyiwe bahamba ke, bafumana kunjengokusho kwakhe kubo. Kuthe besalithukulula ithole, abaninilo bathi kubo, nilithukululelani ithole na? Bathi, inkosi iyalidinga. Base beliletha kuJesu, babeka izingubo zabo phezu kwethole, bamkhwelisa uJesu. Esahamba, babendlala izingubo zabo endleleni. Esesondela ekwehleleni kwentaba yeminqumo, isixuku sonke sabafundi saqala ukuthokoza nokumdumisa uNkulunkulu ngezwi elikhulu ngemisebenzi yonke yamandla esiyibonileyo, sithi, ubusisiwe umbusi ozayo egameni leNkosi, ukuthula ezulwini nenkazimulo kweliphezulu. Abanye babaFarisi besesixukwini bathi kuye, Mfundisi, bakhuze abafundi bakho. Waphendula wathi, ngithi kini, uma bethula laba, amatshe azakumemeza. Kwathi esondela, ewubona umuzi, wawukhalela. Wathi, sengathi ngawazi nawe ngalolu suku okukuthula. Kepha kalokhu kufihlakele emehlweni akho. Ngokuba uyakufikelwa yizinsuku, lapho izitha ziyakukukaka ngodonga lwempi, zikuhaqe, zikuvimbezele nxa zonke, zikuwise phansi, wena nabantwana abakuwe, zingashiyi itshe phezu kwetshe phakathi kwakho, ngokuba ungasazanga isikhathi sokuhanjelwa kwakho.
Wangena ethempelini, waqala ukuxosha abathengisayo, wathi kubo, "Kulotshiwe ukuthi, indlu yami iyakuba yindlu yokukhuleka, kepha nina niyenze umhume wabaphangi." Wayefundisa ethempelini imihla ngemihla. Kepha abaphristi abakhulu, nababhali, nezikhulu zabantu bafuna ukumbulala. Kodwa babengatholi ukuthi bangenzani, ngokuba abantu bonke babebambelela kuye bemuzwa.